Uyazibuza abanye abantu benza ngani? Ufunde nabo, usebenza nabo, baphila impilo ephezulu. Impilo kubo ilula. Kuwena kulukhuni konke. Kunemfihlo ethile. Isithwalo senyoka. Manje khohla okunye. Ikhona inyoka yemali. Ibeke endlini yodwa ikwenzele izimanga. Futhi le kaBabu Dokotela ayinabungozi. Siyatholakala eNedbank House eThekwini noma sishayele ku 082 459 1816 noma ku 076 55 58577. uBabu Dokotela indlondlo kwezokwelapha. Babu Dokotela wabo sesibawujabule mfana namhlanje ekhehle umzulu amancenge sithuru love you all love. Ya ngi-MK ngineskipha sakho. Uyabona ke le skipha lesi akuzona zentandane azosithatha nje kanjalo. Angisemukelanga nje skipha lesi. Yabona cishe ngaphahluko. Babu Dokotela bawesizibawujabule mfana namhlanje ekhehle umzulu amancenge. Namhlanje siyashutha ke sisebhilidi ekuthiwa iNedbank House Building njalo ngolwesibili siyashutha mase sinikeza ke abelaphi bendabuko. Kunabelaphi bendabuko ekade baba khona ekulapheni kodwa ke zikhona into zokubakhuphula bavalelwe ngaphandle and into enhle nembi bavalelwe abantu asuke bababiza ngabangani babo abantu abahamba nabo abantu ababaziyo kuthi ungahulinga ufaka usibanwane kulento uzobe siyaziwa namhlanje Babu Dokotela ngithi angisho ukuthi ngiyashutha ngisebhilidi Nedbank House Building ibhilidi lethu ekhonile ka Queen Street no Albert Street Babu Dokotela nje manje ngise 19th floor studio number 1 edark room. Ngizocela ukuthi ngifake ubaba uMhlongo. Ubaba uMhlongo seniyamazi ke ugudi kakhulu entweni yokuhlola, entweni yomhlahlo, abantu abalahlekile, imoto, yonke into nje sikidinga ukwazi isibongo sakho ukuthi ubani kulungile. Namhlanje ngifuna ukuthi sike simphenye ibhishu. Sibone ihlazo ukuthi sizothola ngaphansi kwebhishu ukukhonana. Sifuna ka sikhulumise ngento yezinto zenhlanhla ukuthi abantu benhlanhla mebefika ke nabazotholana. Yini anayo yokwenzela umuntu inhlanhla. Ake simfa baba Makhedama. Ubaba uDokotela baba wesizwe bawujabulile ngifona ngiseThekwini njengamanje ke into enhle ke Mhlongo si live ku Facebook basibona ku yonke indawo nawe ke si live ku YouTube isokugxila senjalo uMhlongo uyinyanga usembumbulo Adams Mission bakwazi abantu sithini kubantu ngento yenhlanhla namhlanje Ngibingelele kubo bonke abanaleli kuleli sizwe kaMthaniya nangaphandle labamhlophe boYurope. Ithi uMhlongo umuntu wonke oxakekile noma ofuna ukuvela izinto zakhe ofuna nje inhlanhla ukuthi hayi mina ngoba nje ngiyabamba hayi akuqondani noma izinto zami manje ngiyazenza uyakwazi ukuthi avele asuke athathe inombolo yafone bese athola ama-direction azofika la ekhaya ivulele lo muntu loyo imenzele kunezinto nje esiyenze eyincane kakhulu lo muntu ize noma ukhulumela phansi sibuye singakuzwa mhlawumbe ifoni yakho ubushone phansi singakuzwa ngithi baba unelungelo na wonke umuntu osuka ezweni leli lakwamthaniya lase South Africa nangaphandle kwaleli lase South Africa ngikhuluma boEurope ngikhuluma ebo-England ngikhuluma bo-America ngikhuluma nabo Mozambique lamazwe ase-Africa akithi unelungelo lokuza kwaba uMhlongo la khona azosizakala khona ngokwenhlanhla nje mathiwa lo muntu lona izinto zakhe zimnyama nebhizinisi lakhe mathi uyathinta manje sekushona phansi konke akasazi ukuthi njani mhlawumbe ulandeliswe ngamathunzi amnyama bese sikususe lokho abuyele futhi umuntu uma ngabe besebenza ngamafoni ebhizinisini lakhe babuyele abantu bamfonele ibhizinisi liphakame kakhulu kunenamba ozofuna usinike yona khehla ngicela unganginike yodwa mhlawumbe zibe u2 umunazi inamba ezu2 otholakala kuzona kunabantu abazothi ayazizwanga kahle kodwa inamba siyayidinga kunenamba yabantu abathi babumhlongo kuyaphuthuma kunesimo nje engasitholi kahle la ebhizinisi lami ngifike kuvuliwe angazi noma ngafika kunempethu lana kanti mina ngisebenza ngokudla ngafika lana kunolwembu kanti mina ngidayisa impahla kunenamba yalabantu abaphuthumayo abakanjalo ethi 061 54 35 373 ake ngiyiphinde 61 54 35 373 bese kuba khona inamba nje lapho khona abantu bafuna nje ukuthi bafone mhlawumbe bafuna ukuhlolelwa ke efonini ngoba phela bakude bafuna nje ukubhekela into zabo impilo yami ayihambi kahle
lapha angiboni kahle la endlini ngathi khona sinengxabano nomama sifuni ngasolinye nasemndenini wami asibambisene kahle okufanele kwenza imisebenzi imini owenza imisebenzi kodwa manje into zami seyivalekile nami imali angisayitholi la inamba la khona asithola khona umuntu okanjalo u062 574 8509 ngiyayiphinda u062 574 8509 lapho la sithola kolakhala Okay, ake sibonga kakhulu sibonga ukuthi sikwazile ukuthi sikuthole Babu Dokotela Babu Sizwe bawujabule ufana umhleja ekhehle umzulu amancinci sibe sinobaba umhlongo owumela lapho endabuko esithi ke wena ke ku Facebook wena ke ku YouTube njengamanje mfonele uze ukuthi ungasizakala kanjani. Siyabonga. Asibingelele Babu Dokotela Babu Sizwe. Lana ngifuna ukuthi siqhubeke nokusiza abantu nge-channel, siqhubeke nokwenza ama video. Silokhu simeme njalo ukuthi abantu laba benza kahle kulapheni but bevinjezelwe asizovika ukuthi silokhu siba interviewile but namhlanje ngifuna siqhubeke nomsebenzi kade vese sifuna ukwenza njengoba sithe sithatha isinqumo soshutha namhlanje topic yethu ithi Isilwane Semali. Topic yethu ithi Isilwane Semali. Ake sikhulume ngesichitho ngoba ngiyayibona lesichitho lokho inhlanhlathi lokho iphuma ngapha nangapha. Ake sikhulume ngesichitho ukuthi ake kwakhiwe isichitho sangempela, kwakhiwe isichitho esipotent, kwakhiwe isichitho sangempela. Ungathi uma wakha isichitho mase uthi Babu Dokotela ngiyenze lento ngibona labantu basahleli ndawonye. Hayi, iyabila lento ngaphakathi. Uyabona uyakwazi ukwakha isichitho uthathe iphepha ubhale igama lalomuntu ayisithoma iphepha ubhale amagama lomuntu wonke musu ubhala udini oyifunayo musu uthathe le phepha leli uyanalo endaweni evulelekile ngaphandle musu ufike la phepha leli ulithele lizungezwe umanyazini sesizulu uvuthuzela umanyazini uzungeza umanyazini musu ugakela kulona le phepha leli mase uthela lo muthi ngaphezulu musu uthelela umuntu uphinde futhi uthela umanyazini futhi nakhona. Hayi ngeke. Yabona hayi yabona uzothola leyo nto musu uthola uswazi lompetshisi. Thola uswazi lompetshisi lento musu uyishaya ngoswazi lompetshisi usho ukuthi ufuna ukuthi kube yini isichitho leso usuka hlala and kunesinye uma uzosakha kahle isichitho ufuna wazi ukuthi uyasithola isifutha masimba uyawuthola unokani yalithola labatheka wafuna uma umshaya umuntu ngesichitho kulaba alabatheka igama latheka uhamba uhlala labatheka yonke indawo leso ke sifuna usenze 3 days so nami ngikunika ngithi nje kancane hayi into eningi ngithi nje kancane ayonke ke into esichitho 4200 uma kusichitho 4200 angizohlala ngoba lana suke sibhidliza imizi yabantu suke sixoshisa umuntu emsebenzini suke senza into embi lana ke siyasakha ke lesichitho lesilalela ukuthi ngithini kwena mengizosakha ke lesi ngifike ngithi ngihamba ungithengele ugolo utshwala yayizo ngithengele istout sisivula istout usifake lo muthi phakathi mase ngithi sishukuza istout usibambe manje ushukuza mgaqoni ushukuza umusu uyasidedela lento ithi bingena kuyena uma ecasa ukuva selacaba ngutshwala kuqala noma ngaphuza isivalo noma ngabe into engana uzodakwa uma edakwa uzobe sexabana nabo bonke abantu isichitho leso mase kuthi umusu usenzile leso umusu uzothatha lesi ke sinyo uzothi njalo uma toilet for 3 days uloku njalo uqeda ku toilet umusu yazivuthuzela uqeda toilet umusu yazivuthuzela uqeda toilet umusu yazivuthuzela isichitho leso ngezothi isichitho leso uzothi umusu usuqedile lapho usenze lesi ngogologo ngestout lapho wasenze toilet isichitho asibe naso namandla isichitho naso asibe namandla ngoba uma kwenziwe isichitho ngazi manje kwenziwe into wrong isichitho iyona competition esinayo esingakwazi ukuthi siyihlangule kulezi zinto esibhekene nazo ngoba nje wakiwa nje kuma election kukhethwa oyihlalo kukhethwa lo and kufuneka isichitho lapha ukuthi lona akangasakhethwa isichitho sifuna into engathana nokelwa abantu bangamthanda abantu athi bekhuluma kusuke kuyisichitho kasebekufake sona emsebenzini wasene bakujikele bonke bathi wena usidayisile buyishopshwat bese kuthemba isichitho leso Babu Dokotela Babu Sizwe bawujabule ngithi mina ngeke ngifuna ukuthi lana ngeke ngikhulume lento sine challenge enkulu njengamanje
indawo eziningi, social media, even abantu members of parliament now, they taking it a stand now, they've taken a side. Siyakuthola futhi nabanye ukuthi bafundisa a colonial mind enganeni. We have to decolonize that about how bad is umkhulu JZ. We proven otherwise. We proven this is on record. Ubulele Ngcuka ukhuluma amagama amahle kakhulu ngomkhulu JZ. Ukhuluma amagama amahle kakhulu ukuthi akanabo wengenabo nanamanje abukho ubufakazi obumthintayo umkhulu kwi-arms deal. Umuntu wakuthiwa unabo ubufakazi kwathiwa bulahlekile. And emva kaloko kwaba ngaba khona bathi but we can make it. Yabona mekuthiwa we can make it noma ngazi ngesiZulu usho ukuthini. Engisho ukuthi kunalo mfundiso ekungeyona and ngalesa sikhathi futhi uyakuveza futhi uBabu Ngcuka uthi uJZ wayesebenza kwaZulu Natal as an MEC not as a national. Inqumo zazingathathwa kwaZulu Natal as umuntu ngoba ioffice lakhe belikude kakhulu ukuthi angaba seoffice leArms Deal. Engisho ukuthi angisho lutho kodwa ngisho le nto ufuna ke siyibheke futhi ngoba mase sibheka neMK ukuthi akuyona lento enifundisa izingane. Ake sifundiseni izingane si decolonize ngoba sifuna iMK mithatha over ivele lento ukuthi ezikole aziphume emqondweni ukuthi ziphoqe abazali ukuthi abakhuluma iAfrikaans so that kids can able to understand Afrikaans at school. Abazali abafundisa izingane ema-private school, they have been advised, not forced, been advised ukuthi emakhaya nabo bakhuluma English so that a child will able to be fluent kwi-English. Leyo nto leyo sizofisa ukuthi iMK ku-Minister of Education ayibhekisise lento ukuthi ayiphi indlela engayenza ba mandatory ngayo ukuthi akuyona into ezosiphoqa thina lonto. Ngoba eRussia there are schools which teaches German, French and Japan and Mandarin, but ama-Russian awaphoqelanga ukuthi ngoba izingane zabo zifunda esikoleni esifundisa nesiChina sekufuze ukuthi ama-Russian akhuluma isiChina emzini yawo. Afunda isiGerman ngoba isikole ingane ukufunda kuzona izikole sezifunda ukufunda isiJama sekufuze ama-parents afunde akhuluma isiJalimani. Kodwa lana eSouth Africa kuyenzeka ngoba ngazi ukuthi nje umuntu like wenza into ayithandayo. Sizobuka ukuthi iMK if ithatha over ku-minister ozobe delegate uMinister of Education and Culture emazingeni aphansi kakhulukazi uzoyibuka yini leyo nto. Uzoyibhekisisa yini leyo nto ukuthi why izingane zethu zigude kangaka in speaking English. Yabona nalesi ngesenu enisakela ngaso I understand it was 1996 when I was talking to another guy, his name is Mike Smith, a Waverley flat in Durban. Khona flat ekuthiwa Durban liku Albany Grove in, is it Albany Grove? Yeah, Albany Grove ngoba Acute Street ungaphi Albany Grove uyophumela ku Victoria Embankment behlala lapho ke lo mlungu loyo Waverley flat 505 iflat abehlala kulona 1 2 3 yabo behlala 505 uMike behlala lapho. Lo mlungu angibuza into eyisimanga wathi ingane zenu yini nawe nefundisa, it was 1996 wathi indaba ingane zenu Emmanuel's nefundisa ekwenza belungu ngathi mina because ufuna ukuthi zikwazi ukukhuluma isingisi wathi mase ikwazi ukukhuluma kuzokwenzana so that they can get a job and then mase thola umsebenzi uba njalo wathi zizokwazi ukucommunicate nabelungu in English. What is the meaning of that? And I could not tell what was the meaning of that because I had no answer to answer him. And then wabuza ukuthi bangakabelungu abahlala emgaqweni abasazi isingisi. Ngathi mina that's what mean. Wathi abaqashwa ngani ngoba basazi isingisi. Isingisi is not a certificate of finding a job or a guarantee to find a job. Into ekwenza uthola umsebenzi your qualification that allows you to find. Uthi naba belungu baphuma la bakade besenza kololiwe kuphi nasemaposini bengenama qualification but we fluent kwi-English abasebenzi. Engisho ukuthi nangempela uma ukuthi sizoqhubeka thina singabazali sifake izingane zethu entweni esithi hayi zizokwazi isingisi no egcineni ingane zethu sizoyihluphekisa nasi isingisi leso. Ngiyakutshela izingane zethu sizoyihluphekisa. Ngizibuza ukuthi abantwana laba abasebenza abangamatorho abawutholi ngani umsebenzi permanent ngoba basazi isingisi.
qualification yabo is so good bayasasingisa. Onke labantu esinabo le South Africa abangama foreigners, why can't they find jobs in their country? Because they can speak English. English is not a guarantee or a ticket to find a job. Uma ukuthi sizoqhubeka naleyo nto MK ifuna ukuthi imifika ithatha over imisinika lo 2/3 majority, sazi ukuthi sikhuluma ngento kunento esizibona ishintsha ezingasenzi ubuAfrika, kunento ezinan-African esingabona ubuAfrika, asingabona nje ubuAfrika at all. Babu Dokotela bawesizwe bawujaba mfana mhleja kahle. Ake ngikhulume lana njengeyinyanga njengomelaphi wendabuko. Ezinye izinto abantu mhlawumbe sebanotice ukuthi bengikhuluma ngezi izangoma ukuthi izangoma zikwenye iorbit engafani nobunyanga. Isangoma sithwasile savuma idlozi senza ukuthi thina nyanga ebunyangeni sinawo leyo nto. Manje angifuni ukukhuluma kakhulu azi ngento engikude kakhulu nayo nenengizwa ngabantu engakaze ngiye kuyona futhi angaze kuyenze. Yabo. La ngifuna ukuthi ke sibukeze inhlupheko ekhona kubantu besifazane abafelwe amadoda. I understand. Their poverty is so real. Their poverty, it is so real. And ngiyazibuza ukuthi ngempela awukho yini umuthi njengezinyanga esingahlangana kuma workshop sibuka ukuthi mengingathatha lo muthi lona umfazi othethayo, mengingathatha umfazi othethayo nosikhathi besonga nomhlakazanhlansi nomaguqo, angeke yini impilo yomuntu osifazane ishintshe? Awungezwe ukuthi ngithini uma ngingathathwa lo mithi siyinyanga sivumelana ukuthi hayi ufake nomuthi ukuthi ufake nomuthi ukuthi ufaka phela noma lamba kuphikwa, ngoba ngempela abantu besifazane abahanjelwe obaba emakhaya bahlupheka nezingane abayizale ngemthungo, bahlupheka nezingane abazikhulise kanzima ngezithukuthuku. Kunomuntu obezalane naye umakhelwane ekhulisa lezingane lezi ngoba ubaba azayishiya. Namhlanje ubaba uMathamba mhlophe sithi wema ubaba abulawa ngayithini. Musulo ukusitshela ukuthi ngafelo ihlobo ngisho ubaba nje angezaka contract ukuthi usala nathi. I understand lapha ingane intombazane isayida nomkhonyana wayo. Yazi ukuthi ngithini kuwena ngithi mina understand ingane yentombazane iyazi kahle ukuthi ubaba washona. Iyazi kahle ukuthi you worked as a nurse, you retired, you worked as a policewoman, you retired, you worked as a teacher, you retired, usebenzile eposini, you retired. Or you never work. And yonke into obuyenza ubusebenza komakhelwane ukhulisa le ngane. Wazi kwabo ubaba kwabo ushayiswa imoto. Baje futhi wangakhokho rafu. Engisho ukuthi le ngane namhlanje zihluphekisa umfelo wazo ngendlela esima. Thina ke sizinyanga singakubheki lokho. Asibheke umuthi ke manje. Akufika isikhathi ukuthi manje ke ake sicubungule umuthi njengomuthi wengculaza ngoba inyanga zaqhamuka nama solution amaningi ngeCovid. Zaqhamuka nama solutions amaningi eHIV. Ngesikhathi sodlame zaqhamuka nama solution amaningi esibhamu. Why can't we come up with a solution that can elevate abantu besifazane abangabafelokazi? Uthini kanti kuwena uma ubona umuntu osifazane ehlupheka ngaka? Uthi ehlisa uzipho. Lana ngikhuluma nomuntu othi uma okhuluma ngaye mina njengoba ngila erace nje Babu Dokotela mina ngize ngenza into engasile uze ukuthi ngilala nama security Babu Dokotela ngine ku 10 rand. Awu understand ingane erace izolala ne security ku 15 rand. Iphinde ilale nelinye futhi ni ku 20 rand. Sekuyimali leyo. Iyakwazi ukuthola isinkwa lengane esingeze ugcotshwa lutho kodwa inasi isinkwa. Yini indaba uma uthonsa kanzima ayingeke imtshele yonke into uma lezo ngane lezo obaba bazobahamba emhlabeni and then poverty is eating out like cancer. Ingako ngithi njengezinyanga I'm putting a pledge, not a challenge, I'm putting a pledge on the table ukuthi we as izinyanga if kukhona lesingenzanga kahle khona ake phinde sibuyisaneni sibheke nansi ipoverty. Ipoverty yabafelokazi it is highly contagious enganeni zabo. Angiqale phansi ipoverty ebantu besifazane iyona ethelela izingane ngenhlupheko nazo futhi. Babu Dokotela babuyisizwe bawujala mfana umhleja khehle nomzulu amancesi. Kunento engikhathazayo lana. We as South Africans we are persecuted of xenophobia. But if we ask questions kuthiwa this is xenophobia. Angiphinde ngisho thina abantu base South Africa we are persecuted of being xenophobic to other people.
But I've got a question. Ginombuzo. What has gone wrong to their countries? Ngijonga isetshenzelwa umuntu wakhe wasePakistani. Ngisetshenzelwa umuntu wase-Pakistan. Lo muntu lona wase-Bangladesh. Uxoshwe yini kubo? There is no war in Bangladesh. Actually, Bangladesh is a very peaceful country. Bangladesh is a very peaceful country. Pakistan, it's a very peaceful country, unless you go to the north. But Pakistan is one of the beautiful countries to be. But why these people are here? What are they carrying? Who are they infiltrating? Laba bantu, did we did vetting kulaba before bezela? Khona into engahambi kahle kulaba bantu. Why so many Pakistanis and Banglas compared to anyone from India? We got less Indians compared to people from Bangladesh here, by far. We got less than any competitor from Arab compared to people from Pakistan here. There is something wrong. Kunento abayilethile la, but thina sifuna ukuyibuka ukuthi yini lento. Kunento abayilethile la, the reason why bezebona ngapha. I will understand the reason why bezebona ngapha. I-gate lokukhipha i-heroin ilodwa, it's Pakistan. If Pakistan isi-acceptile i-heroin, indlela yokuyithutha, they must have plantation, they must have cells in global countries. I will understand. Angiphinde kusho indlela yokukhipha ihunga kolimo uzol understand. Afghanistan, ihunga njalo Afghanistan likhishwa lofakwa e-Islamabad. Mase se-Islamabad mase liyaspreadwa but alisiyona ngokuthi lisiwa kuma-countries where they've already established cells. Masithi cells sisho ukuthi la khona ama-Pakistani, and thereafter they'll bring it over to Pakistanis. Pakis abafuni uligcina ihunga, they'll give it to these people from Bangla so that they'll be saved. But intelligence yase-Pakistan assume ukuthi bona banama-drugs e-South Africa. But if kuthunyelwa intelligence e-South Africa, NIA, ifika uthola ukuthi ba-sterile abanalutho. Reason why bengenalutho, because they've already shifted to these people from Bangladesh. We as South Africans, we can never be fooled again by these people. I wish Pakistanis and people from Bangladesh, they can tell us why they should not leave this country. If they, I wish they can write it in one paragraph, why they should not leave this country. Mina nginandaba nama-Nigerians ayi-scapegoat. Ayi-scapegoat ama-Nigerians. Mengakutshela intelligence operandi ama-Nigerians, you'll start to understand what ama-Nigerians just scapegoat. The worst people you can think of are people from Afghanistan and their cells outside Afghanistan. That is different. Once what destroy ama-cells, ama-host, ama-handlers, awakwazi ukusebenza ama-cells engekho. Angitshela, destroy ama-cells so that ama-handlers, they cannot operate on the ground. But they need to speak to someone who is fluent in Turkey, in parking. And they don't need anyone to speak Arabic, because Arabic is a scam on its own. Intelligence, CIA, they have trained people to speak Arabic fluent. Now they need someone who can speak Parki fluently. And thereafter they'll operate with you. This is Babu Dokotela. Babu, this is Watch Up. Ngifuna ukwakhela abantu isigubhu semali. Ngifuna ukwakhela abantu isigubhu semali, isigubhu ozosebenza ngaso. Mengizokwakhala lesa sigubhu lesi, i-channel yenyanga, ngeke ngiye ukukhuluma ngesigubhu. Ngifuna ngikwakhela isigubhu semali. Ngizokwakhela lesigubhu ngo-30,000. Isigubhu kodwa. Angifuni mase ngikunika ukuthi ngilanda isigubhu futhi uze Babu Dokotela uphethe u-30,000 cash, ngizokunika isigubhu semali. Lesigubhu kodwa kune-code ofuna udlule kuyona. Simple as that. And if ungenawo lo code, ngizokunika isigubhu but asizuyiletha imali endlini. Ngoba ngifuna lesigubhu sikulethele imali endlini wena la uhleli khona. But kune-office ofuna udlule kulona. I'm not forcing you to udlule. I'm advising you ukuthi udlule kule office. Akufi umuntu kodwa kuyadlula kule office. Ama-office maningi. Kodwa dlula kule office ukwazi ukuthi lesigubhu sisebenze.
Isigubhu ke sabantu abathi Babu Dokotela mina ngifuna into ezongifayela imali endlini. Uzophatha u30,000 uthathe lesigubhu udlule kule office kodwa. Udlule kule office. La lesigubhu asiye ethuneni, lesigubhu asiqhitshwa, awubulala inkukhu, awubulala igazi, awubulala umuntu ekhaya, nakukhona ezogulisa ingane zakho, but kune office ofuna uqala ujombe kulona. Lapho suke sikwakhela khona isigubhu semali. La ngifuna ukukhuluma ngalento lena. I-topic ethe namhlanje ngifuna sikayikhohle ukuthi Isilwane Semali. Ngithathe abantu abawu2. Njoba ngi-Facebook amabomu ngithatha abantu abawu2 kusukela manje. Wena othi useLimpompo, Limpompo. Ngifonele manje uthi Babu Dokotela ngiyasifuna Isilwane Semali. Ngizokunika mahala su100,000 oyedwa. Wena othi use-Northwest, I repeat Northwest, uyasifuna Isilwane Semali. Su100,000 ngizokunika mahala. Any other people will pay. And then don't violate the ethics. Don't beg me. Don't try to use your emotions so that I'll fall into your bait. No. Ngifuna abantu bakuloma provinces kuphela. Ngizobanika mahala. The rest bebefuna abantu Isilwane Semali. Mina ngiphethe isilwane hayi inyoka. Hayi inyoka. Ngiphethe inuno. Umfana omfishane ozombona akahlala esigubhini. Uhlala lapho uzobumbeke khona. Uzombona ke lo mfana. Umnike lento uma usuyamtshela ukuthi ufunani. Uma umtshela afuna umtshengisa u200 imali oyifunayo ukuthi hamba uya ebank ufuna uthathe le mali kuphela. Ungayithathe nje. Umtshengisa u10 ungathatha u10 ufuna le brown kuphela. Athathe u200 kuphela. Lo mfana ke siyamkhanda ke lo mfana. Umfana omfishane siyakukhandela yena. Umfana omfishane unengadlwana ezincane. Ingalo yakhe iba ngaka. Ingalo kusuka la sekweni yabo nje yakusuka la sekwindololwane sekuyingalo sekuyisandla ingalo yakhe ibangaka ingalo yakhe ibangaka ingalo yakhe yabo ingadlana encane zibancane ingalo ezithohlolozana okuyinyawana zakhe kusuke kungaka la phansi yabo ngathi kuyithoyizi kodwa kusala kunamandla aqinile mengathi kuthatha ukubhija umqala ngeke uzukwenza lo ngabhija wena umqala ngeke uzuyenza lonto ngeke uzuyenza engisho ukuthi ke uyena ke lo muntu lo uyena ke lo muntu esekunika yena isikhumba sakhe ngenhlanhla akabi imnyama uba mpofu lokho kucishe kube nje yabo ya lokho kufe umuntu ke loyo ke suke sekuvusela yena ke uyena ke umuntu esuke sekuvusela yena ngo100,000 kodwa ngithatha abantu abawu2 ngiyabanika nansi inamba ngicela uyithathe manje 031 0065254 fona kulo number 0824591816 0636898922 uBabu Dokotela ungangifakeli bale bank uze kuBabu Dokotela uzothatha lo muntu lona uzofika uphahle uma uzophahla uzophahla ngo4200 uyaphahla siyaqeda siyaqhuma lapho siyithatha ke lento ngiyifaka wena ke egazini ngifaka wena egazini usuhamba nayo ke kodwa imahala you only pay 4200 ukuthi ngisikuphahlele kuphela Babu Dokotela bakwethu bawujalo ufala umhlehle ekhehle umzolo abancane siyabonga Uyazibuza abanye abantu benza ngani ufunde nabo usebenza nabo baphila impilo ephezulu impilo kubo ilula kuwena kulikhuni konke kunemfihlo ethile isithwalo senyoka manje khohla okunye ikhona inyoka yemali ibeke endlini yodwa ikwenzele izimanga futhi le kaBabu Dokotela ayinabungozi siyetholakala eNedbank House eThekwini noma sishayele ku 082 459 1816 noma ku 076 55 58577 uBabu Dokotela indlondlo kwezokwelapha